Let me tell you, kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe, ikakhulukazi uma ungifonela ubuze iphupho. Faka ke i-time enough ukwazi ukuthi wenze noma uthenga ama-minute ukuze sikwazi ukuxoxa kahle. Qinisekisa ukuthi i-time enough, qinisekisa ukuthi uyazethula igama nesibongo kahle ngesizotha ungajaha indawo, bese ke ucela ngesizotha ukubuza lelo phupho lelo suku ufuna ukulibuza. Sizobe sesinikeza isikhathi esanele ngenxa yaleyo positive vibe ozobuza nayo. Uzoculiseka definitely. Mina ke igama uPastor WeNingi. Namhlanje nasibheka la udaba lamaphupho. uNtobeko Lawrence uthi ithokoza pastor. Icela ukubuza kusho ukuthini ngempela ukuphupha ke emagcekeni akini kugcwele izingonyama ezibhitshile ezininzi zisidla inkomo. Kuligazi nje phakathi kwazo kukhona nezimpisi. Okay. Kuyenzeka uma uphupha ibhubesi ulibona lidla okuthile phambi kwakho. Obekuphambi kwakho. Osuke bese kuba uphawu olubika ukuthi inkinga ezikhona njengamanje empilweni yakho zizoshabalala mhlawumbe ngendlela exakile. Yabo? Kodwa ke in reality, in this case, uma ungenzeka uphupha ubona amabhubesi edla lezi inkomo noma ke inkomo phambi kwakho, ongenzeka inkomo yakho noma inkomo yakini. Lolo phawu luphi ngoba ke la liyachaza ukuthi kungenzeka kunezikhulu ezingase zikufake enkingeni yokulahlekelwa inzuzo uma ukuthi mhlawumbe umuntu otshale imali, noma ke lezi zikhulu lezi zizofaka indlekweni ezinkulu ngamabomu. Kanti ngabuye kuvezela ukuthi ke kungenzeka sizokwenza ukuthi ulahlekelwe umklamo ubungahlukenzela inzuzo esikhathini esizayo. Okwesibili, uma uphupha la amabhubesi edla ke inkomo noma izinkomo zakho phambi kwakho noma ke lezakini, kungaba ke upha osuke libuyela uchazela ukuthi kunabantu abakhulu abazoqola ifa noma ke umklamo oligugu futhi obungase ukwenzele mhlawumbe inzuzo noma kokunothise empilweni. Kanti kuma usuphupha la ubona nje impisi eziningi lolu phawu naloluphi liyakuxwayisa ukuthi ke kumele uqaphele ingozi eseduzane. Engenzeka kunabantu ababi abaseduzane nawe efuna uxwayiswa ngabo. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha la ubone izimpisi eziningi futhi ngaphakathi kwale igceke lakini leli nalo luphawu luphi lusho kona ukuthi kumele uqaphele ngempela ngoba ke kunabantu abaseduzane nawe okungamele ubethembe ngempela futhi banobuqili bakwakhela mhlawumbe uzungu futhi bangenzeka bakuthathele into ethile ebalekile neyigugu kakhulu empilweni yakho. Siba kakhulu ke ngathi uNkulunkulu ngakulonde kubusise. Ngakhohlwa ukusubscribe bese ke ulike ke le video le na wonke amanye ama video akhona nje. Be blessed.